Qhubeka nokuchaza namaphupho kafushane namhlanje asibhekela udaba olukaSindi wakaSikhale ethi Cindy Sikhale. Good day pastor, ngicela incazelo. If you dream of having long beautiful hair. Okay, uphuphino lezinde ezinhle uSindi wakaSikhale. I don't know if isibongo lokhale, but maybe Cindy Sikhale. Nange singakusho uma uphupha inwele number 1 kupha luhlumaza izinde lungasho ukuthi uzothola udumo, ukuhlonishwa nokukhonzwa abantu ngenxa yokuba mnene nokuvelela emkhakheni wakho. Ngenzeka unamagalelo amahle wena azokwenza ukuthi bese uyavelela lapha abantu bekuhloniphe. AbaseKorinte bokuqala chapter 11 verse 15 nokuthi uma owesifazane enenwele ezinde kuludumo kuye na ngokuba uphiwe izinwele zibe isembozo. 2 kuyenzeka uphuphe inwele kuba uphawu luhlumaza izinde olusho ukuthi kungenzeka wena umuntu okhathalele ukuhloba, okhathalele isithunzi sakho phambi kwabanye abantu. Uyabona, othandayo ukuthi ube umuntu ohlobile, ube umuntu onesithunzi kwabanye abantu. kaPetro kuqala chapter 3 verse 3 ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle okokwalukwa izinwele, okufaka igolide noma okugqoka ingubo. Kanti uTimothy wokuqala chapter 2 verse 9 ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha, ngokuqonda, kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamaperele nangezambatho ezinemali eningi. 3 yenzeka futhi ngesikhathi uphuphe inwele kube uphawu luhlobaza izinto olusho ukuthi uzobusiswa wena ngempilo ende futhi enhle nesimeme. Yabona, azivale ngokuthi ke kuyenzeka futhi ngesikhathi uphuphe inwele uthothi uphawu luhlumaza izinde olusho ukuthi noma lukhomba lokuthuthuka, lukhomba lokuphakama nokudlondlobala kwamandla kamoya akwembethe wena uma ukuthi njengamanje umatasa nokulungisa isithunywa noma idlozi lakho. Usho ukuthi ingavela lezi inwele ngoba wena umuntu kamoya, kukhomba ukuthi lamandla kwembethe ayathuthuka, ayaphakama noma ayadlondlobala. Ongaba ukuthi umuntu njengamanje osohambele lokuthwasa noma osohambele lokulungisa idalwa zakho, imimoya yakho, bese uyibona lezi inwele zikhula noma zikhule zizinhle. Number 5 singavale ngokuthi ke uma lezi inwele zizinhle kungakhomba ukuthi mhlawumbe lamandla kwembethe ahamba kahle njengamanje. Lamandla lawa kwembethe uma ukuthi umuntu onamandla kamoya usho ukuthi ahamba kahle njengamanje, akhululekile lamandla la kamoya noma lesi sidalo sombili sikhululekile futhi siyakwazi ukusebenza mhlawumbe la kuwe, sisebenza noma sihlambulukile futhi azikho izinto ezisiphazamisayo. So sihle, sihlobile, sihlambulukile lesi sidalwa futhi sisebenza kahle, siyakusebenzela. Uyabona, ngendlela efanele. Yabo, njengamanje shuthi uPaul ngavela ukuthi vele nje idalo zakho zihlanjululiwe, zihambile, zigezekile futhi ayikho into esikweletu ekumele ifanele uyilungise njengamanje edalweni zakho. Yabona, siyabonga uNkulunkulu akakulonde kusisa.